Alright, ngikubingelele ke mthando wezemidlalo ngalesi sikhathi ngibingelele kuphi nakuphi la ubukele khona makuthi usuku lakho lokuqala ukuyona le channel. Make sure ukuthi ke uyasubscribe kuyona i-channel, ungaphinda uciphe izi-notification bell ukuze ungaphuthwa ke ngisho eyodwa ivideo ke esifakayo kuyona ke le channel ezemidlalo. Osukwini lalamhlanje ngizokupha ke lapha ke ama-transfer umazi ukuthi ke mhlambe ke maphi ke ama-transfer engisingawalindela since ke lapha ke kuyiwindi lapha ke livulelekile ukuthi ke ama-team ngapheka athulule kuona ke amaqembu. Udaba ke olivelayo lapha ke iqembu le-Orlando Pirates, iqembu le-Orlando Pirates elingase ke lapha lisayinise ke lapha ke umdlali wakhona ke lapha ke eZimbabwe odlalela iqembu lapha kuthiwa ke iyona ke iDynamos lapha ke uAndy Balwa Boyeli kuthiwa ke lapha ke uzo replace yena ke lapha ku-Evanga okulindeleke ukuthi ke ahambe noma inini ke eqenjini layo iOrlando Pirates. Asekhona ke lapha ke amaqembu ngempela ke okuthiwa ke lapha ke ayamdinga yena ke lapha ku-Evanga, amaqembu kafana noChippa United kuthiwa impela ke ayamdinga lapha ku-Evanga. So Evanga angase ke ahambe noma yinini kuyona iOrlando Pirates. So iOrlando Pirates this is why lapha ke izosayinisa okanye ngithi ke nje ifuna ukusayinisa ke lapha ke umdlali waseZimbabwe uAndy Balwa Boyeli odlalela ke lapha ke yona ke iDynamos. So asikulindele ke nje ukuthi Orlando Pirates lona shintsho oluzokwenzeka njengoba kuvule kwelona ke iwindi lama transfers. Evanga uzoya lapha ke kuChippa United, then lapha ke bese ezo replacewa uyena ke lapha ke uBalwa Boyeli, Andy Balwa Boyeli. Like ivideo ke bese uyasubscribe kuyona i-channel. Mina nawe sohlangabezana kwivideo elandelayo, nisale kahle.